Libumbene ihora lesikhombisa mlaleli. Imlula TV ikuthulela nanzi izindaba ezinohlonze. Kubika ukuthi abantu abasalali esifundazweni saKwaZulu-Natali endaweni yase-Ladysmity emva kokutholakala kwelitshe elicwebezelayo. Kuthiwa umphakathi wase-Ladysmity emva kokutholakala kwalelitshe elikhazimulayo awusalali emakhaya ubusuku nemini kumbiwa lelitshe nokusolakala ukuba yidayimane. Kuthiwa emva kokutholakala kwalelitshe sokusuka abantu ezifundazweni ezahlukahlukene ngenhloso yokuzomba lelitshe. Kanti umphakathi wakule ndawo sosungule amabhizinisi ahlukahlukene. Abanye babolekisa ngezinto zokumba, kanti abanye barentisa ngezindawo zokulala. Izindaba ze-SABC zeveza ukuthi kungenzeka ukuthi kakusilo idayimane leli. Kuthiwa abophiko babhekele ezomnotho kanye nezamatshe especially abaziwa ngama-geologists kuthiwa basazolifakela ibuko lolu daba babheke ukuthi ngabe idayimane langempela yini leli. Kanti abantu abaningi-ke abenze i-geography okanye i-geology basola ukuthi kungenzeka uhlobo oluthile lolu lwetshe olwaziwa ngekhwathi. Ziphela lapho-ke mbukeli ebese kulethele zona. Usale kahle.